Igama lami uprophet Dlamini. Egameni likaJesu umoya ongcwele ngiyakhuleka Jehova Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu wasezulwini ngiyakhuleka Jehova unamandla ongcwele. Phela kuphila Nkosi yamakhosi nomlalelo okhona ekhaya manje ulalele na voice note egameni likaJesu ukuba aphiliswe abe nemandla bese yamthemba uNkulunkulu. Konke la kwenza kabe uNkulunkulu phambili. Indlozi zakhe limkhanyisela abe nenhlanhla kumele phakame isithunya phakame idlozi aye emanzini aye entabeni awukhuleka athandaze noma sekulukhulu kangakanani angaphelwa ngemandla abe nethemba njalo ngoba uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala kwakho. uNkulunkulu uyokumbusisa ngonke lakufunayo, ngaba ibhizinisi, ngaba ngumsebenzi, ngaba inhlanhla, ngaba ngumshado, ngaba umendo egameni likaJesu mongcwele. uNkulunkulu amandla ngongcwele ngiyakhuleka Nkosi yamakhosi egameni likaJesu umdalezi womhlaba abe khona ukuphila egameni likaJesu. Bumnyama kuvuke imizi, kwakheke imizi, kube khona imali, kube khona ukuthula, asumadimoni asuke nemashwa egama likaJesu la ukhona khona nawe ungalalele egameni likaJesu ubusiseka. Mthandazi Dlamini, prophet Dlamini, inkosi ikubusise, amen. Hallelujah. Jehova abe nawe. Hallelujah and amen.